Abaningi bethu abashayela ebusuku bebeyobhekana nemigoqo yamaphoyisa, futhi amaphoyisa emi nemishini ethile emincane oyikhumisa kuwo, futhi amaphoyisa akunikeza i-cheat ehlanzekile noma angakufaka esitokisini sawo. Lokho akulutho ngaphandle kokuhlola kwe-Brett Analyzer ehlola okuqukethwe kwakho kotshwala egazini. Ngokusobala ukuhlola kwegazi akunakwenzeka ezimeni ezinjalo, ngakho-ke kuyindlela enhle yokuhlola ukuthi ungakanani amazinga otshwala ayingozi noma angenangozi onawo. Kuphephile yini ukuthi ushayele naleso samba sotshwala esisegazini lakho? Ngakho-ke i-Brett Analyzer yotshwala ilingisa amazinga akho otshwala egazini. Ngakho uma uphefumulela kumshini unikeza ukufundwa, futhi ukufundwa kungahunyushwa ngumuntu owenza ukuhlola. Njengokuphephile ukushayela, okungaphephile ukushayela, noma okubulalayo ukushayela, okungaba yingozi ukushayela. Ngakho-ke abahlaziyi bokuphefumula banembe impela. Ezinye zazo zingabahlaziyi abajwayelekile abahle banokunemba okungaphezu kukanenethi. Nokho ukunemba kungancika keki kuncike ekutheni uphefumulela kanjani, ukuthi ukudle ini ukudla okukhulu ngaphambi kotshwala. Konke lokhu kungashintsha ukuzwela. Nokho uma kwenziwe ngendlela efanele, ukuzwela kwawo kungaphezu kukanenethi.